Ngifike la. I know whatever lokhu uplanile azange. Lokho uplane nguwe. Lokho uplane nguwe angeke uNkulunkulu uyokhuluma lokufuna nguwe. Urata usarati. Bazalwane, ngibonga kakhulu mina. Ngiyabonga. Kokunye sengathi singaba patient with one another. Sengathi we can be sensitive with one another. Kunezinye izinto eziyenza kube ne-church politics. And sometimes church politics inokukhosa, inokubiza umoya kaJesu. Kukhona lapho if safunda ngokufana, safundisa in the same lecturer, we will understand ukuthi kwesinye isikhathi kuyenzeka kuzawufika umuntu othunyelwe uNkulunkulu. Remember, kwayena uJesu awumazi. UJesu angeza namuhla angene la eGod's Principles Ministry as somebody else onyazekayo, umnyaze, kanti ufikile, bese ngiyile ngizokutshela ukuthi ngafika mina enkonzweni yenu. So let us be sensitive with everything. Kusazoyenzeka ukuthi umuntu ongakhonzi nathi azokhala kithi. Remember, we are being tested. Siyatestwa thina ukuthi ngempela nina niphumise i-discomfort ne-discontent, niphumiswe ukungajabuli ngendlela kwenzeka kwezinto. Nina niphumise ukuthi nibone ukuthi the principles are no longer adhered to. So njengoba nginithethe nganibeka la, ngifuna ukubona-ke. You get tested. Remember, even uJesu was tested. So asibeni careful, sibeni careful. Whenever you think, ucabange ngale ndlela yokuthi uma kungathiwa ivelele wena, wena bozo-expecta ini if uza kithi ngesimo sakho? Angeke ningizwe, bazalwane. Abanye izohlika namuhla ntambama, ifana nemali nesalary. Isalary iyaxoka, abanye izoxoka kusasa, kodwa sengiyishilo. Bazalwane, ngiyazi ukuthi we are sensitive about time, kodwa kwesinye isikhathi kuba khona iy'nsuku azifani, iy'nsuku azifani. Mam social worker, iy'nsuku azifani. Angazi kuye kuphi le ka-social worker, but ngiyayicabanga it's an office approved in heaven. Hallelujah. Yeah, so injalo, bazalwane. Umfana wami la, uboy, umbona unentshisakalo uboy, khona okumshisayo. Ngicela nimpheni umsebenzi for next week sebeef. Ngicela nimpheni umsebenzi, ngibona kunenye anointing la engingayithola. Yeah, bazalwane, ngizocela usisikheli eze ngaphambili azosinikeza izaziso. Aseza usisikheli, uProverbs u-1 verse 22 uthi fools, angazi ngesiZulu ithini la, mara uthi, "Fools, how long will you love being ignorant?" Hey. Mhlawumbe ithi ziwula ndini, kuyoze kube nini? Eish. How long will you hate knowledge? Knowledge, ulwazi. Uma uzonda ulwazi, uma u-ignorant, kusho ukuthi awufuni ukuzwa ngolwazi. Wena you want to go with your own understanding. Uzitshele ukuthi wena sokufikile, you're on the ceiling, on the helm of everything. Unfortunately, it's a miscall to you. So kubalulekile, kukhona abazalwane bathi bona sebazi iBhayibheli, bazi iBhayibheli. Leyo angithi kuwe ungathi ish, ubaba is putting me on the spot. Kusho ukuthi ngikuthandile namhlanje, ngikuthandile namhlanje. Angithi mina kuyenzeka ukuthi. Uthola insindiso mabi, uthola insindiso, mara le nsindiso uyithola because ubaba uMthimunye usindisiwe. Lebu uthola le nsindiso ngoba umamakho usindisiwe. Eish, yazi leli hlaba. Inkinga isekutheni lo lensindiso wena uyenze i-copy and paste, mase uyitholile i-privilege ye-copy and paste, ne? What is your next plan ngale copy and paste? Uzoyithatha le copy and paste bese uyifake i-watermark, uyenze ukuthi ibe u-original na? In other words, ususa leya copy and paste. Angithi wena dala usindisiwe, umntwana or abantwana bakho bathatha kuwe, bayayincela. Now uma sebayincelile, benza njani? Do they take it and own it, or solo bahamba ngayo ngoba umama uhamba ngayo na? Kukhona ozongizwa, khona ozongizwa. Be careful. Mangabe uyasindiswa, Matilda, ngoba ugogo usindisiwe, maso ufika la ekutheni manje sowuba sober, that means as you mature you need to take a decision: ngenza njani ngale nsindiso kagogo? Fanele ngithathe le nsindiso ngiyiconverte. If it was on Word, mina ngiyithatha ngiyimikisa ku-PDF. Uyayi-adopta, uyenza eyakho. Then uma